My sister was. Oh. No, my sister. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, Usmazi TV, I am the answer about for it. Today ngiphethe my sister ubani igama? Igama lami ngibusisiwe kwaZulu. Busisiwe Zulu. Yakubona uyangibhalela la kuma Facebook, kuma WhatsApp, uyangilanda nakubo Instagram lo mama bafethu. Uthi Simazi fika la eKaslami. Ngisacela uchazele abalandeli bami ukuthi uhlala kuphi nendawo. Ngihlala endaweni yaseCarolina, dala ngilandelele ipage lalo bhuti uyawenza umsebenzi wakhe kakhulu. Manje ngicabanga ukuthi namanga ngisiza cause nginenkinga la, umuntu wami ungishintshele. Relationship yami esahamba ngalendlela ngithanda ngayo. Sasihlezi sijabule kodwa sekangishintshele ingako ngicele ungibhalele ubhuti la ukuthi angisize. So my sister nina ninobafo nina isikhathi esingakanani nithandana or njalo? Sino 6 years. 6 years yonke. So uqala ukunothisa ngani manje ukuthi lo muntu lo ngenzeke uyakujolela or uyakufebela? Akasazenza izinto bekahlezi azenza, mina ngiyasebenza yena akasebenzi. Yes. Manje bengithi mangiye emsebenzini ngimthola enzile izinto zasendlini, uqinile ngoba ngimvela uthengayo ngimenzela yonke into. Manje akasazenzi lezi zinto lezo, uhlezi aphiye ngamajita. Ngimbuza ukuthi indaba ungakazenzi lezi zinto eziso yabo, aphiye ngamajita ubuya late nasendlini. Izinto beyangasazenzi nje, nefoni akasayibambi mangimfonela. Umuntu ohlezi abhizi kodwa akasebenzi ngicaka ukuthi suka busy ngani. So my sister, are you sure umbuzo wami ugcina ukuthi lo muntu lona ufuna ukuthi sim expose abantu baseCarolina bambone ukuthi kahle kahle umuntu onjani? Yeah. Ngathi mase ngibuya so shintsha umcondo uthi hayi Simazi asiyeke le ndaba umuntu wami ngiyamthanda lo. Angeke inkinga ukuthi bengizwa ngabo bona abantu balakasi bahlezi bangitshaya nethi ngoba vele bengingabathembi. So nami sengiyazibonela ngezenza, ngeke ngivele ngithathe into ebuye emntwini sengiya acta kanjalo yabo. Ngabona ukuthi ngcono ngizenzele izinto ngokwami ke njengoba nami sengizibonela sengithi ngcono ngibhalele ubhuti angisize. Okay. My sister biyele endlini. Mangibuya mina kuwe ngizobe sengikuphathela evidence. Thank you. Ngavaya sister. Sebafethu niyamuzwa my sister uthini, uthi kudala ezwa ngamahemhemu ukuthi umuntu wakhe ngenzeke kudlala ngenkawuza. It's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko isike. What up YouTube, this is your boy Usmazi. This is after the investigation bafethu. Umphethu my sister kada, I'm still waiting for her. Sizomkhombisa ini evidence bafethu. Abantu bayajola they are cheating. Sime khonini kwalapha busy khona. So ngibizela my sister kada. She's taking the time bafethu. Yes. It's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko is thank you. My sister. Hamba kanjani? Alright. Yeah, right wena. Right. The last time ngikubona bokhala uthi umuntu wakhe usam-understand uyakufebela wara ngitshele my sister umgcine nini lo muntu? Ngigcine namhlanje kuseni makaphuma kusaya emsebenzini. Yeah.
So lokhu nje aphumile akakabuyi. Akaze aphinda abuye solungilinde yena sokhakabuye vele umuntu ozamayo vele. My sister boroto bami bahambile bashaya investigation manje ngikho sure ukuthi ngikukhombise yini le information ngikubona ngathi awukho right or ubuyele endlini yolala or ufuna ukuyibona la irenzi. Cha senginale nto nje ukungitshela ngeinformation ngeke ngihlale ngayibona ukuthi nginoqozi ukuthi vele ikhona ngicela ngikhombe futhi. Nezwela bafethu ningathi hayi usimazi warawa ngifuna ubuke kala akusimuntu wakho lo. Nguye. Ngitshele le ntombazana hamba nayo igcoke yini skipa se-ANC yamazi. Cha ngimazi. Omazi masisi. Mayuthini ngoba labantu babonakala ngathi basayosnekhelana amakota lapha badla ama popcorn uthini ufuna ukuyibona la irengi so ufuna ukubuyela endlini yolala. Noma yini kuze ngimthole ngimkhiphe lento anayo noma yini ngenza noma yini qala ningise kuye. Bafethu nayizwela uthini my sister ufuna ukuyibona la irengi asambe sister nanga labantu kadasa. Let's go. It's your boy Usmazi bafethu rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Asambe my sister. Mangene kule ndawo le uyayazi le ndawo. Ngiyayazi le ndawo ngendaba avame ukuchila nayo namajic akhe la. Okay. Asa. Nguye la my sister sa. Kwenzakalani la? Kwenzakalani lana? Wenzani wena? Ubale kuyaphi? Ngithi kwenzakalani la? Kwenzakalani la? Hayibe umuntu ameshoda yami lento ngibenzani lana? Awungitsheli indoda yami lento. Wena uphumule ngikhuluma nawe ngikhuluma indoda yami. Angikhulumi nawe ngikhuluma nendoda yami. Ubuyaphi wena? Awuthiyamuzana lana. Umuntu wakho. Mina nginjengayo awusangazi mina. Manje ugqoka isikhindi sami sithenge ngemali yami. Phila ngami wena. Uthini my sister wena sonesikhathi esingakanani ubhizi nalomtshini? Ngathi manje zonke ngithina naye. 3 months yonke. 3 months yonke. And manje relationship ya 6 years ngitshela nge3 months sina 6 years nalomuntu lo. Ngawe kumkhele ngawe. Kuze indoda enganamfazi. Sisi. Kuze indoda enganamfazi. Wami lona. Umuntu khuluma ngoba ikukhe enqonye umlomo khuluma. Awuthiyami uthini wena? Khuluma. Akanginiki kahle. Yeah? Uthini awuthiyami? Akanginiki kahle. Ngiyazwa ke nika umuntu akho kahle. Uthini ngiyamuza uthini lo muntu? Ngiyamuza uthini ayikho into engakwenzeli yona wena. Ayikho into engakwenzeli ngiyakunika the way ufuna ngakhona wena. Awumtsheli lokho. Angeke uze kwenze nemali Uyakunisha uthiyami. Uyanginika kahle. Ngiyazwa sizwele. Ukhamba umuntu odibane naye. Kanjani awuthiyami lo? Lelise. Uthini ufuna everyday? Ngiyamuza uthini my sister? Uthi ufuna everyday. Udla imali yami ngiyakondla ngiyagqokisa ngithi ubuye emsebenzini wena sofuna ukuthi siye khona ngeke phela kuze kwenzeke lokho. Mina ngiyamenzela-ke udiza ngemali yami ukuthi awusebenzi. Mina ngiyayithanda. Yebo ngiyabuza uthiyami. Nginika kahle. So akanginiki kahle. After 6 years awuthiyami. Akanginiki kahle. Wena unothise nini ukuthi manje akasakuniki my sister after 6 years? Ana uyachitha. Uyachitha. Wangibamba yini ngichitha? Wangibamba nabani ngichitha wena? Wangibamba nabani? Ubuya ngo9. Umsebenzi ushayisa ngo5. Yebo. Ubuya ngo9. Shothi khona la Awukaze wasebenza ingakho ungeke uzube ne-experience awukaze wasebenza Ngiyasebenza manje. Sukela nini usebenza phone gqokiswa ngimi. Anginika. My sister wena umhliseni lo muntu manje. Ngingamanje umthetho womfami. Yeah? Uthini my sister? Uyamuza uthini? Uthini my sister? Ngiyangidelela niyezwa libhizi nifunza nama popcorn ngemali yami uhlula kuthenga popcorn wena. Uhlula kuthenga popcorn wena. Le short oyigcokile. Anginiki kahle. Khumula short yami. Khumula. Angeke. Khumula short yami. Khumula short yami. Ngizoyithenga ngiyasebenza. Short yami. Ngiyithenga. Ugqoke wena njengoba sowugqoke wena my sister. Ngimonke lokuthi abuke njena kule ntombi yakhe iqhwa intombi yakho ingenxa yami. Buka ngani ntombi yakho wena? Buka ngani ntombi yakho? Uthini my sister amandla omtita awafani. Awafani. Yo. Ngaba yafana ngabe? Uzivunjani? Uziva ngihappy. Uzivunjani? Ngihappy. Ngoba izinto zomuntu umfazi. Mina ngikwazi lokho uthengelwa nguwe. Sengiyakutshela le mali ngafika athi ngithengelwe ngubani? Uyokudiza manje. Ngaloko kuhlanganisayo. Alright. Yakunelisa. Yo manje my out wena uthi njengoba iso situation umisa njani?
Mina ngihamba nje umuntu baba. Yebo. Akangineli smooth. Mina ngifuna everyday. Everyday awuthi ya. Everyday. Yo. Ushaya 4 rounds per day. 5. Yo, yamuza uthini lo muntu? Mina unginika 1 lale. Lo ngishaka 5 full. Akaphumuli. Angiphumuli strong. Manje umdida wafana my sister. Yo, ayikhiphi. Buka lo muntu uthini wena my sister masifika sithola kunje. Hliziyo yamhlungu kakhulu kodwa ngizolo ngimlandelele mawukuthi uthi yena uyahamba nomuntu akahamba ayikho into engishoda ngayo angisizi next ngiyazisebenzela mina. Akahamba. My sister wena bowazi ukuthi ukhona lo. Akathi umchazele next. Shoot kahle uyachitha uthini wena njengoba ubona ukuthi kunomunye umuntu wala. Yebo. Uphumisa inkinga zakhe nganaye kuhle. Ungibone wangithanda nami ngangithanda. Sajolana. Eish. My sister isele ngawe le ndaba uthini siyayivala? Or kanjani? Ngifoster la ngathanda khona. Mina siyeke njengoba naye asho. Any last words for me out kada? Sisela konke ukuthi ne-girlfriend yakhe sengathi nalo umsebenzi ithole ngempela ngoba uyi-scam empilweni ngiyakwazi ukuthi uyi-scam. Thembe nentombi yakhe awuyengi ukuthi wena uthole umsebenzi. Yamuzwa me out. Ngiyamuzwa mina. Sure. Lo ngihamba naye. Yo. My sister was. Oh. No, my sister. Relax. Ningijwayela kakhulu. Uyasila ngisho simatomazana sethu sigqoka amaphenti sethu. Uyasiqondane mina nawe uyasiqondane. Mina nawe uyasiqondane ntombazane. Ungasanyele ekudeni ngifuna la. Ngifuna la. Mina ngifuna la. Ngifuna ungilimaze. Yona ngikulimaza mina. Woza lana ngifuna la. Yebo ungakhulumela ekudeni. Ngifuna la mina. Ungakhulumela ekudeni. Bekuphi umoya engcwele mawuthathela indoda. Bekuphi umoya engcwele mawuthathela indoda. Ngithi ngifuna la. Awuthiyami uthini buka abantu bakho benzani manje? Akahambe ngithanda yena. Ngithanda yena amasiko. Okay, woza. It's fine, sister, asibayeke, it's fine. Wena singahlangana ubambe lingashoni singahlangana. Mayuthini my sister njengoba sifika kana sithola isituation iso uthini. Yo, sizemhlungu kakhulu shame. Angikholwa, angibelieve ukuthi beyangenza into esona. Yebo. Angibelieve bengimthanda kakhulu shame. So ungasho ukuthi today iyajola 99 ikusizile ukuthi ulithole iqiniso. Ngisizile kakhulu ngoba sonke lesikhathi bengibhekeka ngisilimi. Yebo. Ngisizile kakhulu ngoba lo muntu bengimnikeza imali yami ngimthemba ngazo zonke izinto zami enginazo. Kodwa namhlanje ngiyabonga ngoba ngiphumile nje ekubeni ngibe yisilima abantu bangibheka ngazo ukuthi ngiyisilima ngiyabonga kakhulu. Bafethu with your boy Smazi niyamuzwa my sister uthini. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Do what you do best of which is what? To like, subscribe. Danko is thank you.